kakhulu ke kunoncebo sesikhona ke lencebo silelokho sesihlanzekileyo nafuneka ukufika 35 Usakaza khoma ngiseklasini njengamanje kwa-8A la kusakaza khona. Sekubonani bafundi? Yeah. Ninjani bafundi? Sabi. Ubala abakhulumayo, ubala abakhulumayo balethela. No size la namhlanje phela sikhulu ngisho noncebo ubaba uDubakude just ukuthola isithombe sokuthi lesi sikole sinjani indaba ebaluleke kakhulu ke abalalele emakhaya yokuthi sikhuthaze imfundo njengomsakazo kuKhozi FM ngathi shomkhulu iradio into ejwayele akayiqamba uDubakude sibingelele sikwamukele kuKhozi emakhaya ngibingelele kuwena Siphombatha kanye nabo bonke ke abalaleli sorry ucabanga ukuthi sakhe sincane uKhozi FM isiteshi esikhulukazi eAfrica abuthuma kude enye yezinto ebalekile kade sikhuluma nabafundi lapho ukubaleka kwemfundo sibiza ngokhiye siboleka amagama kaSolomon Ortiz wayebhalile ukuthi imfundo iwukhiye wokuvula impumelelo yini ebaleka kangaka kinina njengesikole ukuqinisekisa ukuthi zonke lezi zingane ziyafunda and two zinenhlonipho enhle ngiyibonile lapha into yokuqala ebalekile ukuthi thina njengothisha sinikele njengabasebenzi besizwe sazi ukuthi ukuyinikela sithi sacrifice yona ihamba phambili njengoba sifika la ngo6 ekseni soyinikela sibuye sihambe intambama ngo5 senzele ukuthi sinikeza ithuba isizwe esikhulayo ukuthi singakhuli kunameva umsebenzi wethu lento kuthiwa hlakula ameva ingane zikhule endaweni engenawo ameva ngolimi lezolimo kuthiwa you are eradicating weeds ukuze sikwazi kusho ukuthi lokho kwenza ukuthi kube khona idiscipline ngoba idiscipline iyona ongatshala kuyona imfundo ngeke kwazi ukuyitshala imfundo uma ngabe idiscipline ingekho futhi ke bese kuba uthando lesizwe sakho abanye bathi patriotism abanye bathi love of your own nation uma wazi ukuthi thina njengabantu ekakhulukazi abantu abamnyama umzabala zowethu awukapheli kusafanele sikhulule lesizwe kuba uma sifa ingane zingashayi amathuna ethu ngetshe sithi lana kulele abantu abangasizanga nabangasivekelanga khumbula ukuthi ingane sometimes iba ingozi kuyona yabona so uma ingane ingozi kuyona kufanele ukuthi thina njengabantu abadala sikwazi ukuyenza siyivikele kuyona ukuze ingazilimazi ingane uma ingane emlilweni kufanele siyivikele ingayi emlilweni ngoba izosha so lesi sikole sethu ke sikhula ngokuthi sikhulele endaweni ecenteke kahle enediscipline bese bakhona ilaw and order bese bakhona izifundo ezinye esingathi practical component of the curriculum ukuze noma zingafikanga euniversity kodwa siphuma iphethe ngakho nje lezi izizwe ephuma koMozambique go Swaziland nama yamazwe bane curriculum practical okwenza ukuthi uma se beqedile umatric noma bengasaqhubekanga baye kuma FET kumbe baye kwi tertiary level kodwa babe sesimeni sokwazi ukuthi bazisize baziphilise so inhloso enkulu yeSGB yethu la inhloso enkulu yabazali inhloso yethu ukuthi izingane ziphume lapha esangwe ziphethe ngesandla okuthize okungasiphilisa somkhulu usike kwazwakala nzima sayifuna nje sivale ngakho lesikole kade sikhuluma nawe of air ngangena emoyeni kusho ukuthi singesinye seyikole ezindala kakhulu and enye into enhle umxhwele ukubona zonke lezi indebe nezinkomisho seniyiwinile angigcini nje ngokufunda kuphela ngiyakwazi ukuthi nondle laba bantu ngokuthi benze izinto eziseceleni ntambama mase sisebenzile emini lokho kudinga ingqondo intellectual activity kufanele siphumule ntambama masifike emakhaya then masiphumule ekhaya kufanele kuvule iTV ubone abantu aba-actayo so sine subject abazothi dramatic arts to cater for that kanti futhi kuba khona isection enkulu arts and culture la sivumela khona amakhono amaningi arts and culture sinekhwanje la ama-national champions baphethe amaqula o5 nje ba province balungisela kuye goal again sine gospel section ephethe lapha khona imfangwa ngiyambona la ama provincial champions every year hayi nesitathame siyavutha phela siya nje playhouse izikole zizobhinqela enhlanje now lokho ngishaya namhlomkhulu ngiyibone ngishona phansi so lokho sikwenzela ukuthi izingane nakhona lapho kulowo munxa ngoba abantu abamnyama kakhulukazi bane talent baneziphiwo kakhulukazi kuleyo ndima ngakho asikwazi ukuthi ingane iphume la iphethe uhlangothi olulodwa kuphela kuyi academic noma intellectual section kodwa kufanele ingane iphume iphelele
kuthiwa lento principle of totality ngolimi lwesingisi. Funa ingane siyiphumela ine-statamia section yayo, inomculo section yayo, inendlamu section yayo, ine-gospel section yayo, ukuze okunye mangaphumeleli kube khona nokunye okuphumelelayo. Ukuthi makuthi asibonga kakhulu ukuthi ube nathi ukhozi nefam. Ngivumeleni bafundi ngicela ngikhombise kunomuntu engize kuyena la ubani uMandisa Dladla. Basho bamkhomba. Size kuMandisa Dladla. Nangaba ke mayibuyela kithi sobe sesikhuluma naye ke uMandisa Dladla. Ngicebo. Ya, sibonga kakhulu sesimtholile uMandisa Dladla. Umkhabatheli kunjani? Ngiyaphila. Uyaphila? Yebo. Asiqaleni ngiyabona nabazali bakho bakhona la kunabazali abakhona bangaphandle. uMandisa Dladla ade silithi sibheka nje imisebenzi yazo zonke ingane zesikole sibheka ukufunda kwabo ukuthi benze njani. Siyabona ukuthi kokunye okwenzayo okuhle isiZulu wenza kahle. Yebo ngenza kahle eZulwini ngoba ulimi lami lasekhaya and futhi isona isifundo engisithandayo. Ngoba singifundisa ngemvelo yami ukuthi ngivelaphi nokuthi fanele ngihlezi ngazi ukuthi ngivelaphi, wama ngazi ngivelaphi ngeke ngazi ukuthi ngiyaphi futhi. Wow. Manje ke inyanga yeAfrika le kusho ukuthini nje kuwena ukuba umAfrika? Ngizwa ngendlela osho ngayo kunemvelaphi nokuyaphi kwakho kunalokhu uyigqajo nakho ngolimi lwakho. Yebo, njengoba kuyinyanga yeAfrika manje kumina kusho ukuthi kufanele ngibe naloko kuzigqaja ukuthi ngumuntu omnyama, ngikujabulele, ngingafuni ukuba omunye umuntu, ngizishintshe ngibe omunye umuntu, ngibe ngilo muntu ongiwuyena. Kodwa manje siphila esikhathini la awukho eyintweni mawusakhuluma isiZulu. Indlela esibuka ngayo society. Awukho eyintweni mawungasileyi, ungatrendi. Manje wena ilento kazi ezikhulumela isiZulu nje ithandela ulimi lwayo. Awubona ukuthi ngathi uyasala kontanga yakho? Hayi cha, ngibona ngathi ngiyasala ngoba ekhaya ngikhulisiwe ngalendlela yokuthi ngiziveze ukuthi ngibuke ngendlela engalungile. Ekhaya bayangifundisa ukuthi ngingazenzi zonke lezi zinto ezenziwayo, ingane ngizibona emgaqweni, ngifundisa ukuhlala ekhaya, ngifunda incwadi zami, ngibhekane nomsebenzi wesikole. Yebo, nokuthi mangifika esikoleni ngingenza izinto ezibhedayo. Elakho lokugcina njengalisho kwabanye kulalela amamiliyoni namamiliyoni njengamanje ungathini kubona? Ngingathi ngiyanithanda nonke, ngiyabonga futhi ukuthi ningilalele, ngiyanithanda yani niNingizimu Afrika. Sengiwe awusitshela ukuthi yini, asibone ukuthi yini sikuphathele la thina njengomuntu othanda ukhozi FM, njengomuntu othanda isiZulu, sikuphathele ke izinto ke ezinhle engama present. Awuphumeke lapho usuke nje uze ngiyabona microphone yakho yona le ngithethisisa ngoNongcebo ngaliya, ngizama ukuthi ngikusebenzise ke enye njengamanje. Yeah, sifuna ukubona ukuthi yini sikuphathele yona. Uhlengiwe uyangibizise ke ngibizela phandle. Siphuma nawe angazi why ngikhiphela phandle kuhleki singasabona ukuthi nana amaveli nice akhona. Sicela ungqokele lokho ke ukuze sikwazi ukuthi sizwane kahle nawe ngoba mina ngiyazizwa kodwa wena ke ngathi ukhathe unqamoto. Asivezeni ke Hlengiwe sibone yini. Si live on Facebook, live on Twitter ekuthonini ukuthi sibone ukuthi yini ukwazi ukubona ukuthi yini enzakalayo la. Sikuphathele isichazamazwi nokuyi dictionary ebhalwe ngolimi lwesiZulu. Uzokwazi ukuthi onke amagama obukade sele ungawa understand noma ungawaqondi uzokwazi ukwabona. Ibhaleke enye ke insizwa umpume embatha esinaye emsakazweni okhozini FM. Phinde sibonge futhi kuyena umthiya siphinde siphathelele lapha izinto ezimnandi ziyikhipha zonke iishtana bakufakele khona into zokubhala ikhafa seNingizimu Afrika ngoba uyayiqhenya kuba umAfrika kunanemaki phakathi wena ngomapeni nazo zonke izinto ke ezinhle ongahleke uyibone uzoyibona lapha phakathi. Senja sikuvakashele namhlanje belalele nabanye siqhakambise ukuyiqhenya kwakho nokuyigqaja kwakho ngesintu sakho nawunokuthi umAfrika. Elakho lokuyibongela sesibuyele emakhaya. Ngithi ngithanda ukuthi ngiyabonga kakhulu, anginawo namazwi okuzibongela. Ngiyayithanda zonke lezi zinto engiyezwe zona, ngiyathembisa futhi sizozisebenzisa kahle. Siyabonga kakhulu.
So kakhulu ke kumashadu uMadladla kuyena kade sikhuluma naye esikhathi sasivumeleke nongcobo ngiyazi ukuthi kuneyitona ezivumile nama birthdays asivaleke thina la sibonga kakhulu kumfoka Mngadi uDJ Mngadi ungasibheka ku Facebook sekhona live njengamanje sibonga kakhulu ke futhi welcome for endaweni kwathi sixhumela ke ukuxhumana kwethu sibonga kakhulu kuhlengiwe kwambatha uyena ke oqondisa izinto ngala noButsipho ke you know ngathi kusakazela bukhoma sibonga ngisho omkhulu baba uDuma kude SGB bikhona umfoka laka ne deputy bakhona esibonga kubona khona abazali ke futhi sibonga kakhulu ukuthi bafike bonke nothisha ke asibuyele kona ke noNcebo sokubona ke usishayisile manje ubona kusasa guys school is out Khansimbi Ngizule thatha ijuice encane lapha office bese na nejuice encane nje lapha office bese oh Thank you.